Ah, ake sihlubuhle bokhasini ngesibongo sakwaDlamini. Umsuka wabo baze bafike eSwazini. Ngeminyaka yawo-1500 babeseKenya. Behlala khona base befuduka njengabantu bonke behlele eMozambique. Kodwa behlushwa ngamaPutukezi khona base besuka beya kaNgwane ngeminyaka yabo-1600. Kwathi ngeminyaka yo-1700 base begcwala amazwe onke njengoba bebaningi eZimbabwe, eMzansi nasey'ndaweni zonke jikelele. Bonke oDlamini emhlabeni wonke bahlobene. UDlamini waseZimbabwe uhlobene noDlamini waseKoloni. Ngisho izithakazelo zingangefana nehubo kodwa igazi liyinye. Hayi izibongo ahlobene nazo uNgwane, uZikhali, uMavuso, uBhengu, uMalambule, uMbeki, uPhungula, uMkhize, uNdwandwe, uShabalala, uShongwe, uMntimande, uKunene, Madonsela, Hlongwane, Masilela, Maseko, Mtolo, Sibalukhulu, uMzizi, uNkosi, Cwazibe, Cwerha, Ndlovu, Mabuza, Mabizela, Magudulela, Dlangamandla, Zondi, Ngesi, Mahlalela, Maziya kanye nezinye eziningi. Ubuhlobo ke bukaMkhize noDlamini sebaphela. Hayi, liyoshona nendaba zayo. Iqiniso lithi inkosi yakwaMkhize uTilongo yaye ekhaya kwaDlamini yafike yathatha intombi khona. Kwenziwa usiko lokuqeda ubuhlobo ukuze umsamo ungabhidi. Emva kwalokho baphela ubuhlobo. Cha, ungayeshwami. Kwenzekile lokhu kwaZulu. Inkosi uJama yaganwa okaManyelela, uMthaniya wakwaSibiya. Babehlobene, baqedwa ubuhlobo, kwahlatshwa imbuzi emhlophe emalibeni namagula abulawa. Kwakhulunywa nezinyandezulu, kwaqedwa ubuhlobo. Ngakho uMaZulu useyagana kwaSibiya. Pheqe, pheqe, izindlu zakwaDlamini zinhlanu. Indlu ekunene, indlu yaseMakhuzeni, indlu yakwaBhidla, indlu yaseKuphahleni, indlu yaseNhlangwini. Ah, zonquna amakhanda zishiywe izazi kuphela ezogeqa amagula. Le eyasebukhosini.